Athi ngihleli nje ngithule ngiyacabanga ukuthi ekhazo babo umsweli bayayithola ne-counselling kulezi zinto eziningi kangaka laba abantu abhekana nazo yena nalo camera person wakhe noma camera lady wakhe loyo asebenza naye uyayithola ne-counselling laba uyithola nini ne-counselling ebhekana nento eziningi kanje. Ngisho nje ngoba ekuseni noma izolo kade ifake ivideo ethi baphuthuma kulolu daba lolo olwenzekile lapho lelo daba lelo lomuntu oshisiwe le eMabhonya Mall. Namhlanje ekuseni balapha kwaSwayimani odabeni lwengozi eyenzeka futhi nakhona yenzeka indlela engaqondakala imoto yokhalakthele eweni bezosuka lapho bebheke le Olundi khabo umfana loyo. Manje sekungena umbiko othi ngapha ePortshepstone sekunogogo nomzukulu ababulewe baqhutshwa egcekeni khona lapho kulowo muzi la okwenza khona isika. Ziningi kakhulu izinto ezibhekana nababomsweli. Siyacela nje South Africa laba mhlamba benza lezi zinto zokululeka ngokwengqondo ayaka bangenelele bakithi. Lo muntu ngelilanga uyothula South Africa ngoba sekuningi kakhulu. Yazi uyothula silo sithi umuntu uyaphila uyasiza kanti sekungaphezulu. Ngicabanga ukuthi umqondo abomsweli awudingi ukuthi mhlambe kube khona nje ukuthi ake uthi mhlambe athi offloada lezi zinto eziyinkinga eziningi kangaka ebhekana nesizwe because I'm sure ukuthi usuku nosuku i-hour ne-hour uthola inqwaba yezinto lokho ethe nje babomsweli ngicela usize babomsweli ngicela usizo. Yabo as much as South Africa sifake ebhakedeni sisebenzana naye babomsweli kodwa psychological bafethu ingaphezulu le nto le. Siyacela nje nabanye bakithi noma engasafaka ngebhakedeni kodwa nje bayambiza babomsweli nalabo benza oma massage laba bakuveze futhi ukuthi cha simbise babomsweli sathi nje akathi kuma kancane thatha i-break azokwenza i-massage bese kwe-massage lapho athi offload ngelinto lesemqondweni wakhe aphinda aqale phansi ke kube ukuthi nje into le yazoyenza kube i-routine yakhe mhlambe ngenyanga akwenze kube mhlambe noma kabili ngenyanga nje nento ezomenza ukuthi akhuthazeke. Isicelo nje sami anginalutho kule South Africa ngiyazi ukuthi niyokwenza kwenzeke. Siyabonga.